nginamukele la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma kuyikuthi umusha kule channel uyibona nje ku-YouTube ividiyo, ngicela phela ushaya subscribe, uphinde-ke ushare i-link. Uma kuwukuthi uyibona ku-TikTok, ngicela-ke ushaye u-follow bese thatha inamba kwi-bio noma ungi-inbox ngizokuphendula. Inamba ka-WhatsApp. Ukuphupha okuma-period. Khona ubuzile ukuthi ngabe ukuphupha okuma-period kubika ukuthini? Ukuphupha useskhathini uphuma igazi noma ngithi okuma-period kuchaza izinto ezimbi. Into embi nje ezayo, ubungozi noma-ke isehlo esithize esingesihle neze noma ngithi-ke ubungozi. Kungase-ke futhi kuchaze isichitho. Leli phupho liyaba khona noma-ke ukhulelwe. Kalikhethi muntu, alikhethi ukuthi usesimweni esinjani. Ngesinye isikhathi uyaphupha kodwa-ke uphuphela omunye umuntu esesikhathini. Kusho ukuthi nalowo muntu uzovelelwa yinto engeyinhle empilweni yakhe maduzane. Kuwo wonke amaphupho angegazi asho okungekuhle. Kunabantu abanemimoya. Uyakwazi-ke ukuphupha usesikhathini uvuke ngakusasa ngempela ube usesikhathini. Ukuphupha usesikhathini wopha kakhulu ngaphansi kungachaza-ke ingozi enkulu ezokwenzeka noma ibhadi elikulandelayo. Kusho ukuthi kuzomele-ke uqaphele. Uma kuwukuthi-ke umusha kule channel ungakhohlwa ukushaya subscribe, ushare i-link bese uyasifollowa ku-TikTok wethu. Nisale kahle.